Une album entsha oyikhiphile sithini isihloko sayo iyatholakala ezitolo? Yebo, isihloko se-album yami sithi ukulinda. Igama uSanda Magubane nje. Yebo. Ukulinda isikhona ezitolo? Yebo, ikhona ezitolo okuyi-album yami yesibili ngoba yokuqala ibithi Mjunju iphume 2015. Then njengamanje ngine album entsha ethi ukulinda engikhiphe ngaphansi kwenkampani iBokolo Entertainment. Omunye uzothi uSanda Magubane wehluke ngani kubacula behlukene bakaMaskandi? uSanda Magubane wehluke ngokuthi umfana omncane ozithobile nosebenzela okuya phambili hayi ubheka abanye abantu ukuthi benzani njengoba ubona kunezimpi nje kuMaskandi zikhuzwa ngapha nangapha. Cha, mina angikhuzwa ngoba angilwe namuntu kodwa ngishaya ingoma enomyalezo eyakhayo. Umulalela iCD yami uqala ku number 1 ethi nje ingoma ukulinda. Uqhubeka njalo uzofika ku track number 14. Zonke zihlukene indlela ezikhala ngayo nendlela ezidlalwa ngayo nendlela eziculwe ngayo umyalezo ukhona yakha kakhulu. Ngifuna ke sibele kuleli phuzo liphawulayo kwelokuthi kukhona ukugxibhana ngamazwi emculweni kaMaskandi okunye kwakho kuphinde futhi kuhambisane lapha nesimo esingesihle esiphinde sithunaze kakhulu lengoma emnandi kangaka kubhekwe phambili. Ngokubuka kwakho yini engaxazulula lesi simo? Into engaxazulula lesi simo iyodwa nje ukuthi umuntu azi ukuthi amayesemculweni akazile odwendweni noma ememlweni la uphathwa khona isihlangu insizwe ingene phakathi kwezinye ilwe azazi ukuthi usemsebenzini isebhizinisini la siyasebenza. Yebo, ngoba egcineni akulimali bona abaculi kodwa kulimala abantu abangenacala. Lento siyenzeka zange siyibone yenzeka kubacula abadala bakaMaskandi kodwa kule genge entsha njengamanje isithando kwenyuka kakhulu. Ngiyakhumbula ophuze ekhemisi bawukhuzile lo mhlolo kakhulu into engaze yenzeke esikhathini esidlule. Kungakuhle ukuthi sonke nje sifane noSanda kaMagubane sishaya ingoma nje sizwane. Mina akekho umuntu engithoma ngihlangana naye owumculi ngibe nenkinga. Cha, anginamncele nengoma engishaya futhi ayinamncele. Na intokazi yasenquthe eduze kwakho iyakubuka njengoba wethula lo msebenzi. Uthanda kakhulu uMaskandi lentokazi. Usegazini usemzweni yayo. Awumshayela nje into encane ngoba phela akakathathwa usazothathwa mhlawumbe nawe ungase uhlabane nje usamke uphume naye. Chula temalam, wetemalam, chula temalam nini. How to let temalam, wesamge, chula temalam nini. Isopalele ngwatemani, jengoba ngamba ngekho linosebenza, izofonela samge. Samke usuthathekile usevele wakuchama. Hayi cha ngithathekile qhankulu. Usuthatheke ngempela. Lento ayisho iya straight enhlizweni. Sengawushaya umthetho. Kunjalo. Okushuthi namhlanje uyifunda ogcina indaba sehamba Samke. Magubane. Semakhulu mntaka baba sikufisela inhlanhla ku album yakho. Ngiyabonga kakhulu besale kahle abalaleli emakhaya ngoba ngiyazi balalele kumanje. Besikale sixoxisana lapha nesihlabani somculo kaMaskandi uSanda Magubane njengoba ekhipha album yakhe entsha. Usamke usekwazi ukuthi ayizuzele ngasohlangothini lothando. Samke asikushiye neindaba. Yavela uthi